KwiZulu sifunda like amagama. So let's say iselesele noma like inja, then sishama ama-plurals nani nani So yabona. ubizwa ngani umntwana wesele? Ini? Umntwana weselesele yini igama lakhe? Iselesele ngesingisi? Umntwana weselesele. Hayi bo, angiyazi Umntwana leyo. wesele yini? Azange sifunde leyo. Umntwana wenyoka yini? Inyoka encane. Mm. Ibhebi yenyoka. Yes. Ibhebi Hayi yenyoka. mina leli nyoka encane iphumele lapha kwilamaqanda. Yini umntwana wengulube? Angazi. Akuyona ile Yini nto le umntwana webhubesi? webhubesi. Ikhona igama iyakhona. Umntwana wekati yini? Hayi angiyazi le. Intwana mina ngiyazi ikati, yinje ibhubhesi, inyamazane, inyoka, iselesele ngiyazi labo. Hayi ibhebi. Umntwana Hayi ingane wenyoni yakhona. yini? Umntwana wenyoni. Intwana yenyoni. Mm. Angithi iqanda le. Akithi ngoba ingane ephuma emaqandeni. So umntwana wenkukhu yini? Ichiki angithi. Yeah, i-chicken. Ilento encane kodwa iyeqanda ekugcineni. So bayakusiza la kuma comment bathi umntwana webhubesi iwundlu. Umntwana Iwuhlu. welekhuzana wathi ngibuke la bayakusiza but umntwana wekati Iphupho. umthinyane. Yes, umntwana wenyoka ichwane ya. Ichwane. So lalela ngizokwenzela i-list yazo zonke ne. Umntwana wengulube, umntwana webhubesi, umntwana wenyoka, umntwana wenyoni, umntwana wekati, cause lezo zinto lezo ngifuna ukuthi kubalulekile ukuthi uzazi ngesiZulu. Ungasho ukuthi ibhebi yenyoka. Ikatshana. Ngayikhumbula le ikatshana ngayikhumbula ikatshana. Sayishaya le bengisafunda ugrade bani? Bengisafunda ugrade 6 Yes. lapho. Mana yini ikatshana yini umntwana wekati? Ileli kati encane. Umntwana wekati? No, umthinyane loyo. Hayibo. Mina ngayikhumbule ile nto ikati. Ikati. Yabona masofika lapho nje lamagama enzibaba hayi Okay, ngisazoyifunda-ke le. in English umbiza ngani umntwana wekati? Ngesingisi sizayibiza come on to you, baby cats, Come on, it's a baby cats, yeah, baby cats. A kitten, no, a kitten, yeah. Oh, when we clown now, ne? Uyahlekisa ne? Basho kanjalo lapha esikoleni bathi mina-ke nje mangikhona akufundeki. Bayahleka phela. Bathi mangingekho bayafunda-ke. So umntwana wenyoni yini yena? It's a egg. Eqanda. Bakusiza la bathi umntwana wekati it's a kitten. Yeah, a kitten. Then masithi intwana yenyoni. Manje umntwana wenyoni yini? It's like a baby bird noma you can say lento le. It's an egg. Ngoba angithi sayintwana. Iqanda. Okay, umntwana webhubesi. It's a baby bull. Okay, last one. Umntwana wenyoka yini? It's a baby snake. Oh, yonke into baby ne.
Okay, baby singing. Ngesingisi baba, ngesingisi. Oh, ngesingisi yonke into ufakela ubaby. Ifaka ubaby noma ikithini, you can say ikithini nje. So umntwana wakho is a baby mehle mamba. Hayi, ungasho kanjalo kodwa bazobuza abazali intwana yami bazothi hayi ayikho leyo nto. Mm. Bazothi akuyona ibhebhi mehle mamba lo. Yi. Uzoba nebhebhi mehle mamba wena mawunengane. Ngeke uqambe ingane yami ngomehle mamba wena. Wangitshela kanjalo usisi wami. Oh yes, ne. So Mm. ingane yakho bani? Uzoba ubani? Angazi lapho ngizomqambela ngomehle mamba noma angazi. Ngisazoyibona mayifika Usmall leso sikhathi. usmall mehle mamba, ne. Yeah, small mehle mamba noma mehle mamba number Mehle mamba 2. junior. Umehle mamba Umntwana wenja yini? Mntana wenje ile nto le, it's a small dog noma yeah. Hayi siyazi sizothi baby dog. Angithi ile nto le. Ayikho igama lesingisi Okay, uyabuza la usenkosiwa. Bani lo? Usenkosiwa uthi unayo yini intombi mehle mamba? lapho nje ayish lapho nje. Ya uyabuza Ngina bayabuza abantu la bayabuza bathi bacela babuzele ukuthi unawo yini intombi. zikhona intombi like intombi kodwa anginayo intombi. Oh, okay, kushuthi awunayo intombi but unezintombi. Ya ngikhona lawa amantombazane engizwana nabo. Okay, uyabuza omunye uthi bangaki? Hayi ngizongikhatha-ke manje mhlawumbe leyo ntombi iyayibuka la kwi-live video. Hayi bo, Mhlawumbe no phela angithi intombi yakho mhlambe aka-understand isiZulu, yabo? hayi bo, ukhona amnyama futhi khona amhlophe. Bakhona abamnyama bakhona abamhlophe. Abamnyama Khona amaZulu. amaZulu. Okay. Ya mhlawumbe zinqwaba kodwa hhayi ukuthi nonke. Zifikile ku-5. Ya zifikile ku-5 ya. Zidlule. Labo engizwana nabo kakhulu mhlawumbe awu-4. Yeah. Masethi labo engizwana nabo nje engikhuluma nabo ukuthi sawubona kunjani mhlawumbe lapho kwabu-20. Temporal. Hhayi ukuthi temporal kodwa abangani bami nje. Okay. Mhlawumbe ziyo-25 amantombazane engikhuluma nabo. Okay, uthi uSifiso uyakwazi yini ukushela? Hayi bo mina ngiyashela nkabe yami. Akukho kunye bengaba nenyeqawe nkabe yami. Ayi besaba kanjani lethekini. Ngathi mina khuleka mfethu ngizobuya nenamba yakhe. Hey Truth Bomb ngabuya nenamba yakhe umngani wami mangibuza ukuthi wayenza kanjani. Ngathi bafu ngafika again ngathi wesisi umuhle. Cela ukungineza inamba yakho khona sizoyenza amaplani. Wavele wayikhipha inamba nje. Noma ungasuthi dudla intombi. Ngithanda ngaphambili ngoba emuva siyafana. Amagama andala lawa angifundisa omkhulu wami lawo. Ngathi nami ngashela amantombazane kanjalo. Ngathi wedudla intombi. Ngithanda ngaphambili ngoba emuva siyafana. Ngambuza ukuthi chaza ukuthini. Wathi angeke ngikutshele ufanele uyofunda. Okay, nangu ukhokhwela la uthi wemehle nto wemehlo ufisa ukuba yini uma ukhula njengoba ulandela umaskandi kakhulu usuyaziwa kakhulu kumaskandi. Manje yabona ngisafuna ukuthi ngiqede isikole ngithole i-matric mase mangiphuma angazi mhlawumbe ngizowenza lento ngoba ngisazokhipha ingoma ngiyayifisa ukukhipha ingoma masethi mangiqeda isikole ngitholile i-matric ngifuna ukungena like yabona mhlawumbe emaphoyiseni noma something like that masithi eceleni ngenza ingoma
Okay. ya Okay. ya yenza into enjalo kodwa vele mhlampe mhlampe mayifika u-20 ngoba mhlampe mina ngizoqeda isikole ngo-2020 mhlampe ngo-2025 ngizoba ngiqedile so then Mm. mhlampe yonke into izoba right i-corona izobe idlulile so mhlampe yonke into izoba right ngaleso sikhathi sizoba Okay. nemicimbi yabona. Okay, kunentombi la ithi but-ke bengithi ngizoyijoyina la ngi-ede elayinini la cause ithi cela umtshele ukuthi ngicela ngishele isho yona uthobeka uthi ucela umshele abone ukuthi uyakwazi yini ukumshela uthobeka mbhele so-ke awumshele-ke uthobeka mbhele mshele njengamanje uyakubona. Wekhuba uyangihlekisa manje yabona mina Nangu ngiyayishela uthobeka ingane mbhele mayisephambi kwami manje awumboni and bengithi ngizom-eda la. angiyibona ngiyazi ukuthi mhlawumbe akulona type yami futhi ngeke ngikwazi kufanele ngimbone ebusweni Hayi muhle. wena mhlawumbe kuma akekho muhle kodwa kuwumuhle ungatholakala ukuthi nami into bengicabanga ukuthi umuhle wena uthi hhayi akekho muhle Ne. yabona abantu banama-type ahlukene yabona Mhm. eh Hayi ngiyakubona uyabaleka. angibaleki angibaleki Uthi uvuko uyasifunda yini isiZulu esikoleni? ngiyasifunda isiZulu esikoleni Okay. eh Uthi uMandlo ubani igama lakho elithile kwi-ID? angazi ngiyenze i-ID ngoba angithi ngizoshaya u-16 manje uma ngishaya u-16 Esitifiketini certificate ibhaliwe uStefan the surname. uDimar ngiyataliyano mina Oh ne. ya kodwa ngisafuna ukuyitshintsha Uyintaliyano. ngitaliyano mina hayi le ndawo ye-Africano hayi Okay. Italian. Italian We are coming from Italy. ubaba wasuka e-Italy lapho ngaba u-19 something Okay. then washada intombi yala South Africa la ngase-KZN Mhm. then hayi waphuma mina Oh, Italian kahle. ya Italian lena ama-stripe angathi cabanga ukuthi u-green red no white Nangu la unsika uthi kanti ufundela uba iphoyisa vele yeke. hayi baba uyazi awungena emaphoyiseni uma unganayo i-matric Okay, uthi uMakhe cela usho ibongo zakho. ibongo zami Mhm. awumehle mabangithi inyoka elimhlophe inyoka isusa umsindo inyoka esabisa ingwenya inyoka waqala impiza abelungu ayikho enye mlungu waqala impiza abelungu ngaphandle komehle mbaba nkaba ayikho azange ubone umlungu enje ewasusa wayisusa umsindo ezofika lapho ku-Chicken Licken nje ngoba umehle mamba nje wayisusa umsindo